Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni lenkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu sanibonani Mhlathuzi. Oh, hallelujah. Sanibona mondla uNkulunkulu sanibona. Hallelujah. Sanibona mondla uNkulunkulu sanibona. Hallelujah. Akanishaya izandla nililise kakhulu. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane, ngiyacela nje ukuthatha leli thuba ngibingelele ibandla lonke egameni lenkosi, ngibingelela kokuqala bonke obaba, inhloko zamakhaya egameni lenkosi, ngibingelela bonke omama, inzala abantu, ngibingelela bonke abantu abasha egameni lenkosi uJesu. Siyabingelela our praise team, ukhipho nesibethu sanijene bethu, imedia team yethu, ithimete protocol ama-ushers wethu. Ngiyabingelela kubogogo nomkhulu, Nkosi yami, abantwana abancane. Ngicela bazalwane nishaya uNkulunkulu izandla enkulu. Hallelujah. Praise the Lord. Siyabingelela zonke ingcebo zenkosi, bonke abefundisi, omama emfundisi egameni lenkosi. Ngicela nabo sibashayele isandla. Lastly, ngicela wena uzishayele isandla ukuthi first Sunday ukhona enkonzweni. Hayi Mhlathuze ngathi nize nenye. Hallelujah. Mhlathuze nize nenye. Mhlathuze uze nenye. Hallelujah. Siyabonga kakhulu Nkosi yami, uNkulunkulu anibusise. Ngicela simshayele isandla umfowethu Sams. Usiphathela kahle uhlelo. Singakahlali phansi, ngicela nje ukubingelela abantu ababili abathathu ukuthi ubona sabona makhe ukuthi nje happy new year makhe. Hey Nkosi yami, ngitshela ukuthi angisafuni nokukubuza ukuthi udle kanjani, uyabonakala udle kahle. Uyabonakala ngamakhilo nje othekwa. Ngithi uyabona lo nto. Asiphakameni asimene ngeenyawo sibingelelane nje sinikane nothando. Nabogogo masibingelelana nabo ngiyabacela baphakame. Shama makhelwane nga high five sobona makhe. Sobona makhe. Wenze kahle wabakhona, wabakhona egameni lenkosi. For the last time ngicela sikhwabele uYesu Sunday school. Hallelujah. Awu anisebahle kodwa bazalwane we. Akanisha izandla kakhulu. Awu kodwa Jesu. Awu kodwa moyo ongcwele. Awu bazalwane sangena ku-2026. Oh, Jesus. Yeyi sangena mathakathi sebalane. Siphana. Hallelujah. Ababukeli bethu abasukele emakhaya ngamakhaya nabo sebabingelela, ngicela nibashayele izandla. Babukeli nabalandeli be-Eagle Mountain Prophetic Ministries International, siyanibingelela lapho emakhaya lana sibukele khona. Kuyisibusiso nje ukuthi uthathe leli thuba uthi nje ungene onyakeni omusha, uthi nje ngiyambukela ufuna ukuzwa imessage entsha kaBaba uShabalala. uNkulunkulu akubusise nange-crossover, ngibabonile abantu abaningi bebangenile basibukela besilandela. Siyaphinda futhi siyabapha ihlombe. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane, singahlala phansi ebukhoneni benkosi uYesu. Angifuni ukubuza ukuthi ni right, ngiyanibona nje ni right. Yazi abantu naba right uyababona nje.
ni right ngiyanibona ke nishayile izandla bese umthintela lo seduze kwakho nje umuthi njengenduso lwakho umthinte njenge-elbow muthi nje bese uthi makhe ubukephi ngomhla ka-31 ngithi yabona-ke inkinga uthi iqalaphi uthi ubekephi ngomhla 31 ubesekhaya ubuhambile bugodokile usekhaya noma ubusekhaya nje abantu balapha mina ngazi ukuthi abanawo amakhaya vele bahlala la bakhona abagodukayo bayemakhaya bakhona banamakhaya la bakhona banamakhaya sengisho ukuthi abanganamizi la mhlambe bale koNtundi koNtuzana koNongoma ukuya le bakhona mina ngazi ukuthi abantu bala bafana baseThekwini naseGoli abantu baseThekwini banamakhaya abantu baseGoli banamakhaya bakuDisemba nje bayagoduka baye emakhayeni lapha nani lapha ngabokufika hawu inkinga beyazi khona abantu abangazazi ukuthi bona bahlalaphi nani liyagoduka amakhaya wena awekho la akhowa nethi ukuthi niye nigoduke nje niye niyigoduke nje kuyaniswa zishayeleni izandla ke eyinkulu egameni lenkosi Nkosi bazalwane siyambonga uNkulunkulu kakhulu kuze kube lesi sikhathi besingakezwa lutho ukuthi khona umzalwane owehlelwe unless mhlawumbe umzalwane akaripothile enkonzweni ukuthi kukhona kuyewehla lokuvelile ekhaya kodwa kuze kube manje mina bengakatholi report so lokho-ke kimi kuchaza ukuthi uNkulunkulu usigcinile sonke wasilonda sangena ku-2026 2025 nongonyaka ongelula nokho uma sibuka izinto ngendlela okwenzeke ngakhona abanye bazongifakazela sibe nama-challenge sibe nezimpi unyaka ka-2025 kodwa uNkulunkulu emuhle wasilonda wasigcina ake simshayeleni izandla loNkulunkulu haleluya sisho ukuthi ngalokho-ke bazalwane siyambonga uNkulunkulu esithi nasithandaza kuye asizwe kulekileke savala izingozi savala izifo ezivela ngabo-Disemba emakhaya ngoba ngo-Disemba amazi ukuthi kusuke kwenze njani abantu abaningi bayahamba kuba izingozi kuba ukugwazwa kuba ukudutshulwa ingozi nje ekhona kuba ukugula abantu bavele bahambe ngo-Disemba kodwa-ke njengomfundisi nangomuntu futhi obuye understand impilo physically spiritually enye yezimbangela ezibanga ukuthi kube nezingozi shone abantu kufa abantu kuba ukuthi kuba khona ama-festivals ezinto esengibizayo ngemigidi nalapha embusweni obumnyama-ke the kingdom of darkness zimbili noma zintathu iy'khathi la khona kuye kufuneke igazi eliningi isikhathi sephasika kuba nezingozi eziningi kufuneka igazi isikhathi sikaKhisimusi uDisemba kufuneka igazi abantu bala ngisho sebatsheniwe ukuthi musani uphuza ngokweqile musani ugijimisa imoto musani overtake umuntu uyibona se-overtake umuntu uyibona sephuze ngokweqile kuthiwa amaphoyisa ayababopha abantu kuthiwe namangibuka ama-states wama-driver aboshiwe sikhulu kakhulu esasibanga ukuthi kanti yini ofanele ize yenziwe ukuze abantu bezwe wayesekhuluma uNkulunkulu kimi
noma kungabekwa impawu emgwaqweni noma kunga-advertiswa kuma-television akuzukubanceda abantu bonke lokho. Esethi uNkulunkulu ngoba lento ayikho physically kodwa lento i-spiritual. Lento yimpi kamoya ngoba noma abantu betsheniwe bezwile ukuthi kuyaboshwa umuko watholakala nje babekufuthisa nje bathola ukuthi kuthintile bagxume ejele. Abantu ngitshela ukuthi mina baphuza kunjalo, abantu bagijimisa imoto kunjalo. Usuyabona ukuthi akekho umuntu kahle in his or her right mind ongenza into enjalo. So somewhere somehow uyabona ukuthi there is a spirit behind esikwenza ukuthi ugcine usuyenza lento ongamiselanga ukuyenza ngoba ufuneka phela igazi. So fanele ube involved accident noma uvelelwe into noma uyadutshulwa noma uyagwazwa kule ndawo ezimnandi noma uyagwazwa nje endaweni elokishini bavele bakugwaze bavele bekudubule. Yingoba vese kufuneka igazi. Kodwa siyambonga uNkulunkulu othembekile nocebile ngomusa ongavumanga ngeimpilo zethu. uNkulunkulu othe hayi abami ngiyabafihla ngalomzuzu. Ake simshayile ihlombe elikhulu uNkulunkulu. Oh yes Lord. Thank you Jesus. Siyabonga kakhulu ke bazalwane, ngicela nje ukwamukela abantu abaqala ukufika phakathi kwethu abakhona egameni lenkosi uJesu abathi nje ngiyaqala ukufika la ekhaya kodwa selokhu ngifikele nje ngisizwa ngibusisekile. Ngicela uphakamisa isandla sakho just wanna welcome you. Sifuna nje ukukunikeza uthando. Hawu bazalwane yayinhle ayibo bangcwele. Bashayeleni izandla kakhulu. Kodwa wayaphi lo mkhuba wala ekhaya ngokuthi masanjelwe sifikelwe nomkhuba nje ukuthi masivakashelwe bese sibanikeza nje uthando abantu, sibonisa ukuthi siyabathanda futhi siyabadinga. Phindani nibaphe ihlombe elikhulu egameni lenkosi uJesu. Hallelujah, praise the Lord. Siyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu anibusise. Ngibonile bakhona abantu besinabo kwi-crossover abasuka lapha eMhlathuze. uNkulunkulu anibusise bazalwane egameni lenkosi ethu uJesu. Lokho engizokusho naseThekwini ngikushilo ngizokusho futhi kuwo wonke ama-branches ethu. Iphasika lethu lango-2026 bathe nababuka eThekwini ukuthi kungomhla ka-3 April. Iphasika lethu-ke bazalwane once again alikabikho la, mhlawumbe u-2027 lizoba la kodwa u-2026 iphasika lethu liseGoli eWynberg lapha endlini noma emzini omusha esiwutholile. So siyakhuphuka-ke siya eGoli. Sengisho ukuthi-ke ukusukela manje ngicela abantu bebhukhe izindawo, belungise upetroli, bebhukhe amaflight. Ungayibhukha manje iflight i-cheap kabi ngoba kusaseno-2 months osele if not 3. So ungaqala manje ubhukhe ulungise indawo. Kanti okunye manganayo imali yokubhukha ungaforce umntana wasekhaya enkonzweni phakathi bayazi abazalwane naseThekwini. Wena nje uza nesponti sakho uyelalela nje enkonzweni uyisayivele imali akhokhele emahhotela ulalele nje enkonzweni uvuke ekuseni kugezwe uthandazwe uqale inkonzo. Nethi-ke ukuthi mawulala enkonzweni kuyavukwa-ke ngoba abantu baba baningi nasekulangiswana lapha ukuyogeza. Fanele-ke ulale early uzokwazi ukuthi futhi uvuke early. Inkonzo zethu-ke zizoba 3. Siba nenkonzo on Friday ziwu-2, kahle inkonzo zethu zizoba u-4. On Friday we have 2 services. Inkonzo yokuqala iba sekuseni lapho khona sisuke siseva isidlo senkosi, Holy Communion. Inkonzo yokuqala leyo. Futhi-ke inkonzo yesibili ntambama, hayi lana-ke hayi ziyadedela. Inkonzo yesibili-ke ntambama-ke lapha nje ngo-6 o'clock iyaqala mayithi nje ngabo-9 izobe seyiphumile. Lana-ke ingcebo zikaNkulunkulu-ke amazwi asikhombisa, amazwi asixhenxe, siba nabefundisi abawu-7 abashumayela basitshele amazwi asikhombisa uJesu awakhuluma esiphambanweni ngaphambi kokuba enikezele ngomoya wakhe. Lapho-ke kungena abefundisi-ke
eshumayele mhlawumbe u5 minutes kuya ku10 minutes ephume ayithathe imic ephonsa komunye nomunye naye asho izwi lesibili ayithathe naye imic ayiphonse kowesithathu nowesithathu naye ashaye izwi lesithathu ayiphonse kowesine nowesine ayithathe ayishaye ayiphonse kowesihlanu nowesihlanu ayiphonse ka6 oka6 ayiphonse ka7 umpostoli ke yena bese uyavala alibonga igama lenkosi so ngisho ukuthi ke iyasetshenzwa ke kulena nkonzo kodwa siyabusiseka kakhulu ngoba into emnandi ke usuke ke ngabefundisi esinabo la ekhaya abathe siyaseva baba ushabalala ngaphansi kwakho siyanikela siba ngamadodana alibonga igama lenkosi praise the Lord so ngisho ukuthi ke inkonzo yephasika ibalekile ke kakhulu ukuthi ngephasika siyokhonzani uNkulunkulu qalani ke bazalwane beka imali usase early as now okugcina kuba khona ke inkonzo ke yeyikhwama ngomgqibelo inkonzo ke yeyikhwama qalwa ngayo before kiwa ezwini ama branch kalethi ikhwama kuba neyikhwama ke bazalwane ngicela ukuthi kulonyaka sisebenze ngamandla amakhulu sizosebenza ke iplan ka2026 sizojikeleza kakhulu ke bangcwele kule ndawo siyambonga uNkulunkulu ngabazalwane basecinci elafika ivangeli ecinci bangalibukela phansi balithatha namhlanje sineyimoto noma sinamakhumbi amabili aphuma ecinci bengithi nizoshala uNkulunkulu izandla manje lokhu okwenziwe abazalwane basecinci bazalwane basengwelezane ke siyeza nakhona sokwenza lokhu esikwenze ecinci sofike engwelezane sibambe imvuselelo bese kuba khona imoto ezothatha abantu engwelezane ngesonto zibalethe la makuphuma inkonzo zibathathe futhi la sezibaphindisela engwelezane alibonga igama lenkosi haleluya ziningeke indawo ezikhona around khona la eMhlathuze sizoba khona futhi sibambe imvuselelo nakhona egameni lenkosi ke kusetshenzwa ke bazalwane ngicela kubazalwane bonke abangakabi nemfanekiswano ke yethu yala ekhaya ama t-shirts wethu umbala mthathu purple white mustard ngiyacela ukuthi uzitholele i-golf t-shirt ngoba uma siphuma siyemvuselelweni siya kuma outreach ngicela abantu bagqoke umfanekiswano lo njengoba sike senza siphumele silapha ngakaboxer edolobheni sasigqoka umfanekiswano wethu ukuhle abantu babona ukuthi ibandla leli ngoba abadlali Chiefs abalandeli Kaizer Chiefs bawugqoka uBlack and Gold abalandeli Pirates bawugqoka uBlack and White abalandeli Sundowns bawugqoka ngiyabonga mfowethu ngiyabonga Nhlanzi bayawugqoka ke nabo ke ugreen and blue obonisa ukuthi ke sisupporta i-team yethu iSundown nathi ke i-team Jesus ke uNkulunkulu ke usinike ke na umbala purple white and mustard so kufanele ke sonke ke sibe nayo lemibala uNkulunkulu ke anibusise bangcwele okunye ke ukugcina lokho ngomhla ka12 kuzobe kuyiMonday mhla ka12 January 2026 iyaqala ke inkonzo yethu yokuzila ukudla prayer and fasting alibonga igama lenkosi alibonga igama lenkosi prayer and fasting yethu iqala ngomhla ka12 until pheleni kwenyanga u2 weeks 14 days siyayibamba ke bazalwane ubusuku nemini cela abantu bangarobhi sizokhuleka kakhulu kulonyaka uNkulunkulu ukhulumile kakhulu ngokuthi ngifake ngifundise kakhulu ngomthandazo amen and uNkulunkulu uyazi ke uma ethi ke fundisa gqugquzele abantu bami ukuthi bakhuleke uNkulunkulu sometimes unokhuluma into ingakenzeki kodwa ngoba enguNkulunkulu enalo lonke ulwazi nokuhlakanipha uyazibona izinto zingakenzeki abese yabaprepare abantu bakhe ukuthi abahlale emkhulekweni bathandaze noma libe ngimemezela lezi nkonzo zokuzila ukudla abanye ukhona izifo ukhona izingozi ezibhekene nemindeni yenu kodwa uNkulunkulu makathi asithandaze siyakwazi ukuvala lezo zimpi sivale leyo mimoya so ngomhla ka12 ke ngizocela ke egameni lenkosi ke sizoqala mhlambe lapha sibe nalo usuku kodwa bengifisile ukuthi kulezi nkonzo
ngirotate mhlambe ngibe seGoli ngisuke eGoli ngithi Theku angisuke eThekwini bese ngithi Mhlathuze bese ngiyoyivala ke sengiyivala eCinci egameni lenkosi kezwakala ngisho bazalwane umkhuleko wami ke lo ngiyafisa mhlambe ngithi eGoli Monday ngithi Tuesday eThekwini bese ngithi Wednesday la eMhlathuze bese ngithi Thursday mhlambe ke eCinci u14 days lowo ke lapho ngizobe ngifundisa khona ngokubaleka ngokuthandaza nokuzila ukudla inkonzo zethu zika 6 to 6 lezi sebusuku nama Fridays asikazi kuba nazo uJanuary wonke sizoziqala ngoFebruary emva kuba sesikhulekile so that masesiya ensimini siya sinamandla siyolwa sinqobe impi ngiyacabanga ukuthi konke engushoyo kuzwakele egameni lenkosi cela nizishayile izandla kakhulu amen sibongile kakhulu bazalwane ngicela ke ukungena ezwini lenkosi makukhona okunye mhlambe okusele soloku nje sinazisa isikhathi masiloku siqhubeke kulesi sikhathi manje ngizocela ukuthi singene ezwini lenkosi sawuqala ukufunda izwi lenkosi kwincwadi kaSamuel 1 Samuel chapter number 16 mhlambe siqala ukufunda from ku verse number 1 siye ku verse number 10 1 Samuel chapter 16 reading from verse 1 to verse number 10 1 Samuel chapter number 16 verse 1 to verse number 10 ngifuna ukukhuluma kafushane ngomlayezo oyisiprofeto haleluya ngifuna ukukhuluma ngomlayezo oyisiprofeto noma a prophetic message uNkulunkulu anginike yona la ekhaya eEagle Mountain kuba ngitshele abantwana bakhe kuzo zonke indawo la kufinyelela khona iEagle Mountain ngibatshela ukuthi unyaka ka2026 unyaka 1 uNkulunkulu sesikhiphile ke isiprofeto salonyaka uthi uNkulunkulu nginitshele ukuthi 2026 unyaka wokuqashula imikhawulo lokho ongathi ke ngesilungu 2026 is the year of destroying or breaking every limitation. 2026 is the year of breaking limitations. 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 2026 is the year of destroying or breaking limitations. 2026 is the year of destroying or breaking limitations. 2026 is the year of breaking limitations. 2026 is the year of breaking limitations. Yes, Jesus. Ngamanye amagama uma kukhona izinto ezikubambile kule minyaka endlulile kulo nyaka you are breaking through. Uyaphumelela uyangena nalabe kuthiwa ngeke ungene khona senza kwenzeke ngo2026 ngicela simuphi isandla esikhulu uNkulunkulu. Ngiyabonga mphathi. Ngicela bazalwane nje u30 minutes ningiphe indlebe ngiyafisa bathi abantu lokhu uNkulunkulu akukhulumayo singaku understand futhi sikuqonde futhi sambe ngako. Ngize ngafikelwa yinto yokuthi i-prophetic message yadisiye kwangathi ingenza nje a small book ozothi noma usekhaya uhlale uyifundele ukuthi imikhawulo uma ngabe kukhulunywa ngemikhawulo ukuthi yini imikhawulo kodwa ngizongena ezwini bese siyayichaza imikhawulo the limitations imikhawulo so ngamagama uma ethi uNkulunkulu 2026 unyaka wokwaphula imikhawulo uchaza ukuthi kukhona izinto esithi masizenza ngenxa yemikhawulo singakwazi ukwendlulela ngale
sikwenze kodwa kuphelele ngapha. Uma ngabe ngizokwenza umzekelo, kukhona abantu abaqale ukwakha imizi, wagcina kumbiwe ifoundation, kwabanye zakhuphuka indonga zaphelela la, abanye zakhuphuka zafika phezulu kodwa uphahla alukho. Awu uma usubuza kulo muntu ukuthi why ungawuqedanga lo muzi omuhle kangaka wawusuqalile, impendulo yalo muntu ingathi hey kwaphela imali, ngangimisela ukuqeda. Ngamanye amagama kukhona into eyavimba ukuphokophela kwakho phambili. Ngenzeka kube umakhelwane abanenhliziyo ezimbi bathi cabanga ukuthi ungubaneni ukuthi uzokwakha umuzi omuhle kangaka la endaweni yangakithi, bakuvala. So ngamanye amagama bakwenzela ama-limitations, izinto ezizoba i-stumbling block, izinto ezoba ngama-boundaries ukuthi ungakwazi ukwelela ngaphesheya. Kodwa uNkulunkulu uthi kulo nyaka ngizotshela abantu ukuthi obekungenzeki eminyakeni eminingi kulo nyaka kuyenzeka. Osiyamongcwele asambe sisi, ngicela ningiphi indlebe, angizukhuluma sisuze uyofika kuverse number 10 bese uyasondela mntanami siyashumayela. Haleluya. Incwadi kaSamuel oqala chapter 16. uJehova wathi kuSamuel, Jehova wathi kuSamuel, uyakumkhalela kuze kube nini na? uyakumkhalela kuze kube nini na uSawule? Ngokuba ngimlahlile ukuba engaba yinkosi yakwa-Israyeli. Ngokuba ngimlahlile uSawule ukuba ngabasaba inkosi kwaIsrayeli. Gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha. Nayi into engifisa ukuthi from kule verse leli ngicela bonke abantu bese bavula yeke kaSawule olahlile. From kule verse leli ngicela abantu bavule izindlebe balalele ngomoya. Phinda sisi kulelo verse. Gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha. Number 1 instruction uNkulunkulu ayikhuluma nomprofeti wakhe uSamuel ukuthi gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha. Akathi uNkulunkulu gcwalisa isitsha sakho ngamafutha, kepha uthi uNkulunkulu gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha. Now ngicela ukuthi lokho kubili singakayi kude, singakahambi kakhulu, sikubambe ukuthi uma ngabe uNkulunkulu egcoba abantu, kunomehluko umuntu ogcotshwa izulu, kunomehluko futhi umuntu ogcotshwa ngabantu. Ugcobo lwabantu alufani nogcobo lukaNkulunkulu. Ugcobo lwabantu alufani nogcobo lukaNkulunkulu. uSawule wagcotshwa ngokwentando yabantu, bazicelela inkosi bona. Wayesethi uNkulunkulu kumprofeti wakhe uSamuel, hamba ubagcobele abantu inkosi, ngoba bathe bafuna inkosi, ngikhona mina nginguNkulunkulu. Wayesethi hamba wenze lokhu okushiwo ngabantu, kepha yena uNkulunkulu wasezilungisele owakhe. Kodwa ngaleso sikhathi wayengakabi inkosi, kodwa emazulwini wayesegcotshiwe uDavide. Angazomezwa kule indlela. uDavide akagcotshwanga ngosuku umprofeti uSamuel afika amgcoba ngalo. uSamuel uma efika ezogcoba uDavide, already izulu beselimgcobile. Umuntu ogcotshwa nobizwa uNkulunkulu akagcotshwa ngalo lwasuku la khona thina sibona befundisi bamthela ngamafutha. Lokho kusuka kuyisimboli yento vese ephezukwayo. Lokho ukuthi simgcobe simthele ngamafutha akusikhona ukuthi ugcobo kuma elithola ngalelo la ngeguqe ngamadolo la. Ugcobo usuke vese egcotshiwe yizulu. Lokho kumthela ngamafutha sisuke sesi-activator ugcobo oluphezukwayo. Ngamanye amagama sisuke sesithi lamandla avaleleke phakathi kwakhe angakasebenzi, sisuke sithi ke awaqale manje asebenze. Lalelani bazalwana, anointing kahle kahle awuyitholi kumuntu noma, kepha lento uzalwa unayo. Ngoba uthi uNkulunkulu kuJeremiah
lalela ngakwazi usesesibelekweni sika mama wakho kubambeke lokho ngakwazi usesesibelekweni samama wakho ngakubiza ngekhaya ngakugcoba angithi uyezwa ke usesesibelekweni ungakanyathele emhlabeni ungakazalwa already God has ordained you. God has anointed you before even you were born. Awubizwa ngosuku la sithi thina wozomala ubizwe wena Nkosi yami ubizo olusuka kuNkulunkulu lento uthuzala uzalwa usasibelekweni already izulu selinawe uJesu mayezalwa izazi zasempumalanga noHerod buka ukuthi kwenzakala izazi zasempumalanga zazingabantu abakwazi ukufunda inature zifunde indalo zakwazi ukufunda the star ukuthi lenkanyezi le isho ukuthi kunomuntu omkhulu ozozalwa. That is why ethi uHerod anongibonisa indawo la kukhona khona loze lithi iBhayibheli wayengabuzi ngoba wayefuna ukuyomkhonza kodwa wayebuza ngoba wayefuna ukuyombulala. uJesu akagcotshwanga emva kokubhaphathiswa nguJohane kepha uJesu wazalwa egcotshiwe ugcobo naluphezu kwakhe. Bangcwele yabona lento kuthiwa i-anointing izosebenza kakhulu kulonyaka kunamikhawulo esizoyiqashula kuvuleka iminyango Nkosi yami. Gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha uhambe bese uyahamba. yakukuthuma kuJese waseBethlehem Angikukuthuma uphondo lakho lu-empty noma uphondo lakho lu-half kepha uphondo lwakho mele ligcwaliswe ngamafutha. You cannot give what you don't have. Mhlathuze na ngakhuluma yini la Mhlathuze. You cannot give what you don't have. What I have, Acts chapter number 3, Bible lithi abapostoli ngehora nomkhuleko bakhuphukela etempelini. Khona lapha etempelini kune gate elalibizwa ukuthi uBeautiful Gate noma isango elihle. Bafika umlisa owayeshwabene owayekhangeza amakhola nawangena ngesango uyakhangeza bamuphi izipho bamuphi imali kodwa kwase kungena abapostoli wenza the same thing. Uma ngabe ebona abapostoli waphakamisa isandla ecela lithi iBhayibheli base bayakhuluma abapostoli bathi silver and gold we don't have but what we have we give it unto you. Ake sibuke ukuthi yini abamnikeza yona emva kokuba bethi lokho esinako yilokho esiyomnika ko. Abantu bamnikeza imali abamnikanga imali kanti yini lena bamnikezayo bamnikeza amandla wokuphakama kunesisimo ahlezi kuso. But what we have we give it unto you. In other words, they were saying we don't have money, we don't have silver and gold, but what we have anointing, we have power. So what we have, we give it unto you. You shall rise come 2026. You shall rise, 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 you shall rise. 2026, mntana sekhaya uyophakama ngenkani uyofohla abathakathi bavalile kodwa kuzofohleka. Awuthinta ababili abathathu uthi kulonyaka senza kwenzeke. Senza kwenzeke. Sondela sithi. Sondela mntana. Funda sisi kwasamna. Abantu basemhlathuze bazangifaka. gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha Ibambele. Gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha. uhambe Bese uyahamba. yaku
ukuthuma kuJese waseBethlehema. Walisa uphondo lakho ngamafutha bese uyahamba. Ngiza kukuthuma kuJese waseBethlehem. Ngokuba ngizibonele inkosi phakathi kwamadodana akhe. Nalala mntana sekhaya. Awubonanga bomkhulu, awubonanga bogogo, awubonanga bo-auntie, awubonanga bomalume, kodwa ubona uNkulunkulu. Ngizibonele emndenini kaJese engiya kumgcoba. Ugcobo aluveli kwabanye abantu, kepha luvela kuNkulunkulu. Gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha ngokuba ngiyakuthuma emzini waseBethlehema ufike ugcobe lo ngizothi umgcobe. In other words, uthi uNkulunkulu shabalala, gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha ube ready uhambe la ngiyokuthuma khona. Ngithume emhlathuze kunabantu emzini othile engifuna ukuthi uyongigcobela bona. Angazi kulo nyaka uNkulunkulu wabani athi ugcobo lwami liyohlala phezu kwenu. Awu moya ongcwele awuthi indaba ababili abathathu uthi uyasondela kodwa nje uyasondela nje uyasondela. uSamuel waphendula wathi, Ngisakhuluma ngingahamba kanjani uma uSawulu ekuzwa uyakungibulala? uJehova wathi, ya hamba nesithokazi uthi, ya ngize ukuhlabela uJehova. ya Bize uJese ekuhlabeni. yebo Yakukwazisa ukuthi uyakwenzani. yebo Uyakungigcobela lowo engiyakumusho kuwe. ha uSamuel wenza lokho akushoyo uJehova. kahle. Wangathi ngake ngithi ukukhuluma kancane la kule party ethi uyakukwenza lokhu engiyothi kwenza. Ngoba baphumile abantu bayenza kodwa ingxaki abenzi lokho okuthiwa abakwenzi. Basokola abantu bakaNkulunkulu badonsa kanzima kanti kunabantu abathunyiwe kodwa bangenza lokho abathe wathe uNkulunkulu abakwenza. Angindlula ngikho lapho. Siyawufika la siyakhona. Siza moya ongcwele. Ngiyakukwazisa ukuthi uyakwenzani. Ha. Uyakungigcobela lowo engiyakumusho kuwe. uSamuel wenza lokhu akushoyo uJehova. Yebo. Waya eBethlehema. Amalunga omuzi amhlangabeza ethuthumela athi, ukufika kwakho kunokuthula na? Samuel waphendula wathi, Yebo. yebo kunokuthula. Yebo kunokuthula. Ngize ukuhlabela uJehova. Zingcweliseni Yebo. nize nami ekuhlabeni. Hawu Nkosi yami. Wabangcwelisa uJese namadodana akhe. Wabangcwalisa uJese amadodana akhe. Wababiza ukuba beze kuhlabeni. Wababiza ukuba bahlanganyele ekuhlabeni. Efikile Kwathi lapho sebefikile wabheka shintsha sizo mhlawumbe umnikeze enye. Abafana izwakala imessage. Jesus. Wathi esefikile Kwathi lapho esefikile wabheka uEliyabe wathi, kwathi lapho esefikile umprofeti uSamuel noJese esephumile emzini wakhe waphuma namadodana akhe awu7. Ngifuna ukuthi abantu basale la ngifuna bayibanga. Waphuma namadodana akhe awu7. Umprofeti kaNkuluNkulu wayese ialtar ngaleso sikhathi. Ngoba every time na ukhuluma ngomhlatshelo akukwazi kuba khona umhlatshelo ialtar lingekho. Ngoba umbuzo uthi mawulethe umhlatshelo ialtar lingekho ulethe kubani ulethe phi? Wonke umuntu oza kuyi-altar kumele kube khona umhlatshelo. Wonke umuntu onomhlatshelo kumele kube khona i-altar. So now already umprofeti kaNkulunkulu besemisile i-altar.
aphethe isithokazi njengoba aphethe isithokazi uthi kubantu abahambe bayosihlambulula mabaqeda bese bayabuya beza ekuhlatshweni ngamanye amagama babuye beze la kuyi-sacrifice. Now uJese njengabantu bomuzi naye weza namadodana akhe awu7. Kwathi sebefikile Yebo. uSamuel wabheka uEliyabe wathi impela ogcotshiweyo kaJehova uphambi kwakhe. Hey. Osiyami. Kepha uJehova wathi kuSamuel ungabheki isimo sakhe nobude bomzimba wakhe ngokuba ngimalile. Lokhu uJehova engabukisi okomuntu. Umuntu ubheka okusemehlweni kepha uJehova ubheka okusenhlizweni. Yebo. uJese wayesebizwa uAbinadaba wamdlulisa phambi kaSamuel wathi nalona uJehova kamkhethanga. uJese wadlulisa uShama wathi nalona uJehova kamkhethanga. Jesus. uJese wadlulisa ayisikhombisa kumadodana akhe phambi kukaSamuel. Samuel wathi kuJese uJehova kawakhethanga nalawa. How? The whole 7. Akekho noyedwa owakhethwa. Tshela umakhelwane. Things they are about to change. Yamthanda uNkulunkulu. Qedelela sis. uSamuel wathi kuJese sebephelile yini abafana na? Wathi uJese kusele omncane. Why umprofeti ebuza kuJese ukuthi sebaphelile yini abafana na? Impendulo ithi yingoba uNkulunkulu uthe kuye akayomgcobela. Manje awakwazi amafutha ukugcwala uphondo kule 7 makangekho bese kuthatha uphondo kubuyelwe emuva. Akhonakali kulolu phondo njengoba selike lagcwala na kanjani kunomuntu okumele lamafutha ehlele phezukwayo. uJese wathi kusele omncane. Lapho ke tshela umakhelwane ukuthi ziyashintsha ke izinto manje. Ayi Bheka uyalusa izimvu. yebo. uSamuel wathi kuJese thumela umlande Lapho ke siyasondela manje. ngokuba asiyakubuya engakafiki lapha. Hey. uJese wathumela wamngenisa wayebomvana enamehlo amahle emuhle ngokubukwa. uJehova wathi suka umgobe ngokuba lona nguye ngimkhethile. Akothi ngigcobe Nkosi ngoba yimi engikhethiwe ngo2026 ukuba ugcobo likaNkulunkulu luwele phezulu. Ngigcobe Nkosi. Qedelela sisi bese uhlala phansi. uSamuel wayesethatha uphondo lwamafutha Yebo. wamgoba uDavide phakathi kwabafowabo. Eish. Moya kaJehova wehlela phezu kukaDavide Ah. ngamandla kusukela ngalolo suku kuya phambili. Wayesesuku uSamuel wayerama. Hey. uSamuel wasethela uDavide ngamafutha asophondweni. Ehla amafutha. And they rushed down. Lesikhathi amafutha ehla. And when the anointing rushed down, Yabonga mntanami yazweni yashesha ukuyibamba izinto. Lesikhathi amafutha ehla. when the oil rushed down, Amandla noma umoya the kaNkulunkulu Spirit of God wehlela phezu kwaDavide. rushed down upon David. Lesikhathi uSamuel ethela amafutha. When Samuel was pouring the oil, uDavide umfana omncane wayeguqe ngamadoda. David, the young boy, was kneeling down. Ephakamisa izandla. He lifted up his hands. Profeti kaNkulunkulu wayemile. The prophet of God was standing Ephethe uphondo. with the horn, Wathela ekhaya. and he poured upon his head. Ehla amafutha. The
the oil rushed down, lesikhathi kwehla amafutha when the oil was rushing down, umoya the kaNkulunkulu Spirit of God wehlela phezu was kwaDavida bestowed upon David. moya The kaNkulunkulu Spirit of God wehlela phezu kwaDavida fell upon David. moya The kaNkulunkulu Spirit of God wehlela phezu fell kwaDavida upon David. ubani uDavida Who is this David? uDavida David wayengekho ohlwini was not a part of the team. uDavida David wayengekho kwilist was not above them. uDavida David, wayelusa he was keeping the sheep. kodwa kulo 7 But among the 7, umprofeti uSamuel Prophet Samuel wayesho was certain ukuba that ukhona ozoba inkosi someone has to be king. kodwa wathi uNkulunkulu But God said, akandlule wokuqala the first must pass by, akandlule the wesibili second must pass by, akandlule the wesithathu third must pass by, akandlule and ka7 the seventh must pass by. kodwa kwathiwa Then it was said, akekho kule 7 there's none among the 7. kanti kanjani How is that possible? wabuza umprofeti The prophet asked, wathi ngabe saphelele yini said, are your sons finished? amadodana akho na All your sons have they come? waphendula uJesu Jesse then answered, wathi aphelele said they are complete, ngaphandle kweyodwa except one engekho la who is not amongst us. futhi engakholwa And I don't believe ukuthi uNkulunkulu that God angayigoba ibe yinkosi can anoint him to become king. Tshela umakhelwane Tell your neighbor kulo nyaka that this year, uNkulunkulu God funa abantu abangabhekwanga wants people who are not funa looked abantu at, abarejectiwe those that are rejected. kulo nyaka This year unyaka is the year wama-rejects of the rejected. wabantu abalahliwe Those unyaka who have been abandoned this year, wabantu of those okuthiwa aba-useless that called useless, okuthiwa abafundanga that are uneducated, okuthiwa abanalwazi that have no kodwa knowledge. uNkulunkulu But God uthi kulo nyaka says this year, ngithatha izinto I'm ey'delelekile taking the things that are looked down upon, ngifuna ukuhlakanipha those that do not have the wisdom kwalomhlaba of this earth. lalela Listen, noma ngaba unakiwe emsebenzini even if they don't look at you at work, ngaba unakiwe ekhaya lakho or even in your home, noma ngaba unakiwe ekuhlaleni even where you're resident. kodwa uthi uNkulunkulu But God is saying kulo nyaka that this year, ngiyaphakamisa I am elevating abadeleliwe all those, ngiyaphakamisa I am elevating abangaqualify those that don't qualify. uNkulunkulu God is saying, I am ngiyabaqualifyisa qualifying them. uNkulunkulu kulo nyaka God this year, God is looking uyabheka uNkulunkulu. God is searching uNkulunkulu for uyafunisisa abantu for those people who don't qualify abanga-qualify. God wants to qualify uNkulunkulu ukuthi awuthinta ababili abathathu touch 2 or 3 uthi people. makhe Say, neighbor, kulo nyaka this year kungena mina I am entering. kungena wena kulo nyaka iprofesayo Your prophet, where you entering this year? kunabantu la There are people present ngiyothi here. kushaya ujuni By June, ngithi mina before June I say ungakafika uJune, kuzobe sekwenzekela isimangaliso a miracle would have happened empilweni in yakho your life. ngithi mina before June Ungakashayi uJune, abanye before March before March ungakashayi. abanye before end of January Some end of January. kunabantu There la are people in our midst. izulu The heavens eliyavula umnyango had opened the doors, likulande mumva fetching you from the back of the line, overtake and you overtake likubeke and phambili place you in the forefront. izolo Yesterday, ubuhamba ngama-taxi you were traveling with taxis ubuhamba ngama-lift and public transport. bazobona so behind the They wheel will see you driving your own car. bazobona so drive You were the one driving your own car. izolo Yesterday, kade uhlala ekhaya we were sitting at home, kodwa come but water 2026 2026, igama lakho your name is liyashintsha being changed. abasayi ukukubiza They will no longer call you igama lakho by name. isibongo sakho Your surname siyashintsha is being changed. abasayi They will no kubiza longer ngesibongo sakho call you by your surname. bayobiza They ngesibongo will call you sasamzini by the surname. awusasuyena You are no longer uzibani bani so and so. kodwa sangumisisi You are now Mrs. zibani bani Hey! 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 awuthinta ababili
Touch your neighbor. uthi ziyashintsha izinto Say things are changing now. tshela umakhelwane Tell your neighbor. get ready Lungela. get ready Lungela. get ready Lungela. get ready Lungela. the horn is full Uphondo gcwele. get ready the Lungela. horn Uphondo is full lugcwele. get ready Lungela. uphondo The horn lugcwele is full. get ready Lungela. uphondo The horn lugcwele is full. get ready Lungela. The uphondo horn lugcwele is full. tshela umakhelwane Tell your neighbor. njengoba uNkulunkulu asithumile ku-2026 alibuyela uphondo emumva The horn does not go back lungathululwanga phezu without komuntu being poured upon someone. gcwalisa uphondo Fill up that horn. bese uyongigcobela Then you anoint for me engimkhethileyo the one I have chosen. gcwalisa uphondo Fill up that horn uyongigcobela and go and anoint for me engimkhethileyo the one I have chosen. ngamanye In amagama other words, angeke uthole half you will not get to half angeke uthole ikota noma ikota of the anointing but ngoqobo. you shall receive Kepha uzomukela full anointing upon you uqobo liphelele full kukaNkulunkulu. anointing upon you full anointing upon you Uqobo liphelele phezu full kwakho. anointing upon you Uqobo liphelele phezu Tshela kwakho. umakhelwane. Tell your neighbor. ziyashintsha izinto Things are manje changing, neighbor. abebabhekiwe Those that were not looked at. uNkulunkulu uthi God says, hey, angifuna aba-obvious I don't want those that are obvious. ngifuna laba I abadelelekile want those looked down upon. abangabalwa nakubalwa Those that are counted. abangekho nasohlwini That are not in the uthi program. uNkulunkulu ngifuna bona God says, I want them. yibona abagcotshwayo They are the kulo ones that are being anointed by God. yibona abathola ugcobo They lukaThixo are the ones who receive the anointing of Yebo, God. Nkosi. Yes, Lord. Ngizwakala kahle. Ngizwakala kahle. Ngizwakala kahle bazalwane. Oh, ziyangiphenikisa le nsizwa mase ngibona zimila. Ngile mhlambe khona okungahambi kahle. Ngizwakala kahle. Ehlelo. Athi kwehla kancane. Oh, bathi bhuti yehla ngoba into ebalekile ukuthi abantu bayithole imessage kodwa wena uhlale emva kwami. Bakhona bazalwane. Are the brethrens present? Bakhona bazalwane bangizwa kodwa sisi. Can the brethrens hear me? Le message ngifuna ukuthi I want this- isebenze ibadla bazalwane I want this message to work within the church. ngoba lena akusiya abantu abathizeni This is not for a certain type of people, kodwa lena ifuna abantu abangekho ohlwini but it wants those that are not part of the program, abantu abangabalwa noma ngabe kuplanwa that are izinto not counted when things are being planned. abafakwa They nakufaka are not involved in any way. kodwa lo nyaka owabo But this year is theirs. bayothi sebaplanile abaplana izinto When they've planned what they've planned, zibashaye it will come back to strike ngoba them. baziplane ungekho wena Even when they planned when you were not present, bakushiya ngaphandle and they left you on the outside, they will bazokulanda fetch you. ngithi bazokulanda They will kulo nyaka call you back this year. lalela uzolandwa Listen, you will be called back njengoba bakuvalele as they ngaphandle close you out, njengoba bavalele umnyango as they close that door. bayothi bayaphaphama When they wake up, bakubone sohamba phambili they'll see you in the forefront bazibuza ukuthi undlule and ask, kanjani how did you come to the kanti front? unkulunkulu usevulile God has now opened. umavula kuvalile The one who opens when it's closed. kanti unkulunkulu sekwenzile God has done it. okungenzeki kuba What is not possible, man? Tell your neighbor, lona he, unyaka this is the year wami this is my year. shayela isandla unkulunkulu sengiyavala Clap hands for God, I'm about to close. akothi makhe Say, neighbor, limitations imikhawula. limitations are broken this year Imikhawula yaqashulwa what kulo is nyaka. limitation Iyini imikhawula? mangabe ibhayibheli ikhuluma ngama limitations When the Bible speaks of limitations, what is limitation kuyini ukuthi umkhawula? limitation is anything that restricts you Imkhawuli yonke into ekuvimbayo
ukuthi kube khona izinto ozenza ngokuphelele. That you can't do things to your full ability. Amanye amagama uyazenza izinto kodwa ufinyeleli esiphethelweni sazo. In other words, you do things but you don't come to the completion of it. Yenze umzekelo mangiqala ukukhuluma. I made an example when I started. Kunabantu abagubha ifoundation. There are people who dug their foundations. Isifiso sakhe bekuthi akhe umuzi. Their desire was to build a house. Wagubha ifoundation. They dug a foundation out. Bathe bembona izimfamona. When the people who were jealous saw them, Ukuthi kukhona afuna ukukwenza. that there's something this person wants to do, Base bayavala. they then blocked In it. other words, base bayamlimit. Then they limited that Bathi person. ifoundation uzoyigubha. Said, yes, you will dig your Kodwa foundation, indlu angeke uyakhe. but you will not build a house. Ifoundation uzoyigubha. You will dig out a foundation, Kodwa umuzi angeke uwakhe. but you won't build a house. Omunye wagubha. Another one dug out a Wazithenga foundation, itina. bought blocks, Akhuphuka izindonga. and the walls were erected. Namhlanje indonga zingaka. Today the walls are high. Omunye izindonga zilapha phezulu. Some walls are very high, Kodwa uphahla alukho. but there's no roof. Ngamanye amagama somewhere somehow. In other words, khona la, Lo muntu wa restrictwa. they were restricted. Lo muntu waboshwa. They were bound. Wayenesipho noma nesifiso They had a wish sokwakha umuzi. to build a house, Kodwa akakwazanga. but they were unable to. Kodwa kulonyaka But this year, uthi uNkulunkulu ngizomemezela. God sent me to declare Ukuthi sizokwenza that we will do futhi kwenzeke. and it will happen. Kulonyaka This year, sizokwenza we will do it kwenzeke. and it will happen. Eminyakeni eminingi senzile In many years we've kodwa kwangenzeki. but it never came to completion. Kulonyaka ka-2026 This year, 2026, senza kwenzeke. we'll do it and it will happen. Hayi ngamandla ethu. Not by our own power Hayi ngokuhlakanipha or kwethu. our own intelligence, Hayi ngey'mali zethu. not with our Kodwa finances, ngomusa but by the kaNkulunkulu. mercy of God. Uzokwenza izinto ey'nkulu You will do great things ngemali encane. with a little money. Baze babuzana abantu They will ask each other, ukuthi uyenze kanjani how le? did you do this? Ngoba siyakwazi usebenza emakhishini. Because we know you are a domestic Ngoba worker. siyakwazi nje wena. We know you. uNkulunkulu God uzokwenza shall do it, and it shall kwenzeke. come to pass. Cela ukuthandaza. I'd like to pray. 2026 2026, is the year unyaka of breaking wokuqashula limitations. imikhawula. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Limitations noma umkhawulo. Limitations. uNkulunkulu uyawazisa umkhawulo. God lets us know of limitations. Akekho umuntu eBhayibhelini owabusiswa uNkulunkulu There was no one in the Bible who was blessed by God wangakhuluma uNkulunkulu ngomkhawulo. without limitations being spoken of. Ake ngithathe abantu ababili bese ngiyavala. Let me take two people and then I close. uNkulunkulu mayezobusisa uAbraham. Before God blessed Abraham, uNkulunkulu lithi iBhayibheli The- wafuna the Bible says he, hayi ngoba uNkulunkulu wayelahlekela. not because God was lost, Lithi iBhayibheli wafuna uNkulunkulu umuntu omkhulu ongaphezulu kwakhe. God looked for someone greater than him, Kepha akamfumana. but he could not find anyone. Hayi ukuthi uNkulunkulu wayengazi ukuthi akekho umuntu omkhulu ongaphezulu kwakhe. Not because God did not know that there was no one above him. Kepha lokhu wayekwenza enzela uAbraham. He did it for Abraham. Now listen to this. Lithi iBhayibheli The Bible says, uNkulunkulu said to Abraham, God said unto Abraham, I have searched Ngifunile, and I have looked ngabhekisisa for someone that is greater than I, umuntu omkhulu kunami, but I didn't find any man. kepha ngitholanga muntu. So for that reason, Ngenxa ngaleso sizathu I have sworn by myself, ngifungile ngami, because there was no one wayengekho muntu greater than me. omkhulu kunami. So I swear by myself, Ngifunga ngami, I will bless you, Abraham. ngizokubusisa I Abrahama, will enlarge your territory. ngizokwandisa umhlaba wakho. Uyayibona ukuthi indaba yesibusiso You see, this thing of blessings iyahamba nomkhawulo. is going accordance That to is why limitations. lithi iBhayibheli, The Bible, that's why the Bible says, blessings of the Lord, ibusiso they zikaNkulunkulu will overflow zizowanda until you fail to contain them. Isibusiso sikaNkulunkulu the blessing of God sizochichima
will overflow uze wehluleke ukusigcina. till you are unable to contain them. Ngamanye amagama, In other words, kahle kahle akuyona intando it's kaNkulunkulu not the will of God ukuthi ube nemoto eyodwa. that you have one car. Akuyona intando It's kaNkulunkulu not the will of God ukuthi ube nomuzi to owodwa. have one house. Akuyona intando It's not the will kaNkulunkulu of God yokuthi ube nezinto ngamunye ngaphandle konkosikazi nendoda. except to have one husband or one wife. Lapho uthi uNkulunkulu one, God said only one. kodwa okunye uthi uNkulunkulu Everything else God says, iba nako kuchichila, have it until it iba overflows, nako uze wabele abanye, until you're able to pour iba it over to nako others. uzunikezela uphane ngako. Uthi ke Abraham, Says Abraham, as far as your eyes can see. Abraham, as far as your eyes can see. Abraham, as far as your eyes can see. Mangabe ngimila ngimi phezu komhlathuze mhlambe kunendawo ephakeme. when I stand on a high place in the Bese statues, ngima kunendawo ephakeme. and I stand on this high place, Abesethu uNkulunkulu, then God says, as far as your eyes can see, as far as your eyes can see, I will bless you ngiyakubusisa according to according to, the way you see. Ngamanye amagama, in other words, uma ngimila uNkulunkulu engibusisa, ngithi nangimi phezulu when I stand upon, ngikwazi ukubona umuzi waseMelmont. I can see a house in Melmore. Uthi uNkulunkulu God is saying, ukusuka la from here empangeni edolobheni, in Mbangeni as town, far as your eyes can see, as far as the eye can see, ngizokubusisa ngaleyo ndlela. I will bless you in that way. Uma ngabe ngimila If I stand here ngikwazi ukubona iTheku, and I can see Durban ngikwazi ukubona iGoli. and see Johannesburg, Uthi uNkulunkulu God is saying, iyaba njalo that's imikhawulo, how the limitations, iyabusisa I shall bless you. uze la mehla kafinyelela khona. Where until where your eyes can Uthole see, isibusiso. you shall receive your blessing. uAbraham wayebuka ngamehla enyama, Abraham looked with the physical eye, kepha thina but we sibuka ngamehlo look with the kamoya. eyes of the Spirit. Ngamanye In other amagama, words, uma ngibuka kule ndawo when I look in this place ngibuka ngeso likamoya. with the spiritual eye, Kuyiso in likamoya the spiritual eye, kunezinto there are engizibonayo. things that I can see. Ngibona iy'tebhisi, I see a ladder. ngibona I iy'tebhisi, see steps. ngibona isitebhisi I see steps sisuka phezulu way above, siyasithela ngale kwamafu all the way to the other side of the clouds, sithinta emhlabeni. touching on earth. Kunesitebhisi, There is a ladder. ngibona iy'ngilosi I see an angel ziyanyuka going up, noma ziyahla, descending, ziyanyuka, ascending, ziyahla, descending, ziyanyuka. going up. Mangizibheka When I look at them, ziphetha, they have ziphetha ngapha nangapha. They have on both sides. Ngizibona siyasebenza. They are working. 2026, 2026. the ministry of angels izosebenza kakhulu. The angels will operate Yini mightily. indaba? Why is that? Kuneminyango There are doors, emisha new doors uNkulunkulu that God is ayivulayo. opening. Ngibona I iy'ngilosi see the angels ziyahla descending, ziphetha ngapha nangapha. having apostles left and right. Ngibona ziyanikezela. I see them giving on. Ngibona zingena kwimizi. I see them getting into Ngibona houses, zingena kwimizi. into different houses, Zishiya ama-packages. leaving parcels. Ngizibona ziyakhuphuka. I see them ascending, Ziphinde zehle. then descending again, Zehla nezinto. coming down with things. Kodwa nazinyuka. When they go up, Zehla nento eyisitsha. they come with a new bow. Mazinyuka. When they go up, Zinyuka they nesitsha. go with this vessel. Kodwa mazehla. When they come down, Zehla nama-packages. they come down with parcels. Zehla They neyibusiso. come down with blessings. Kodwa mazinyuka. But when they go up, Ziphethe isitsha. they carry a vessel. Ngiyabuza I ask, ukuthi why mazinyuka why when they ascend, ziphathe isitsha. they have a vessel? Uthi uNkulunkulu God says, isitsha this vessel esiphethe impepho. that has the Hayi incense, impepho leshisa emsamo. not the incense on a Kepha shrine, impepho eyimkhuleko. but the incense called prayer. Wabazalwa Brothers,
lesi sitsha This vessel siphethe inyembezi, has the tears. lesi sitsha This bowl siphethe imikhuleko has prayer yabantwana of bakaNkulunkulu. the children of God. Nayingilosi The angels, nazifika ezulwini when they come to heaven, kunetafula they leglasi, go to him. kulale tafula They're on the table. ziyachithwa izitsha, The vessels are emptied. ziyathelwa izitsha, The vessels are poured out. kuchithwa inyembezi, All the tears are poured out. inyembezi ziyabhala, The tears are then written on. zibhala isicelo sakho, Writing your requests. zibhala inyembezi zakho Writing your tears. ukuthi ukhalela Why are you exactly ukuthi crying? yini oyidingayo. What do you exactly Kubo need? bonke abantu abakhona To la everyone present here asakwazi who ukuthandaza, can no longer pray, umthandazo wabi my inyembezi. prayer is Lalela tears. ngikutshele, Listen, let me tell you. 2026 2026, iyaphendulwa. you are getting Yonke answers. imithandazo All your prayers yezinyembezi, of bonke tears. abakhuleke Everyone praying yezinyembezi with tears. balila They're crying to uThixo. God. Imikhuleko Their prayers are being iyaphendulwa. answered. I'd like to close. I'd like to pray. God help me. Izwi lakho baba lithola indawo kubantwana bakho, May your word find a place in your children. ngoba wena ungufakazi weqiniso. For you're the witness of the truth. Konke okushoyo Everything you say awuyi kulijikela izwi lakho. does not go back. Hallelujah, Amen. hallelujah, Amen. ayibo hallelujah, Amen. ayibo hallelujah, Amen. ayibo hallelujah, ayibo hallelujah. What is limitation? Kuyini umkhawulo? Limitation is a lack of power or the lack of ability to do things. Ukuswela amandla okwenza izinto. Mbona lo muntu uthi kwasami uyafisa ukuyenza lento, but the problem, the ability to do this akanayo. You can see they want to get amandla okwenza they don't have. Power to do this akanayo. Amandla okwenza lento they don't That have. is the reason ke athi uNkulunkulu This is why God says uphondo lugcwele. the horn is full. Ngamanye amagama uNkulunkulu ubonile In other words, God has seen ukuthi makuthiwa kukhona into eshoda ebandleni ngalesi that sikhathi. if there's one thing missing in the church, Ngikhuluma ngebandla, ngikhuluma ngomzimba when I kaKristu. speak about the church, I'm talking about the body of Christ. Kholwa yonke indawo. Everywhere, Hayi Eagle Mountain kuphela. not just in Eagle Mountain. Kepha ngikhuluma ngebandla I likaKristu. speak about the church of Christ, Ngikhuluma ngabangcwele abasindiswe izono zabeyithethelelwe. of children who have saved and their sins forgiven. Izwe ngaphandle The world outside liphethe amandla kaSathane. is clothed with the power of the devil. Ibandla likaNkulunkulu. The church of God, uNkulunkulu ubona the spirit of limitation. God can see umoya Laba wokukhawula. ngathi baphethe amandla Those that have the power bavale abazalwane. have blocked the Christians. Abazalwane izinto azenzeki. Saints can no longer do Ngoba things. kunabathakathi abavala izinto. They are witches who have placed their Because charms. the spirit of limitation Ngoba umoya is womkhawula, the spirit and it's a demon umoya that nedemoni blocks and hinder your blessing. evimba isibusiso sakho. Abazalwane fanele bekade bathola ibusiso la. Brethren should have long time got their Yena blessings. sekhaya usahlala ekhaya. You're still at home. Sekufanele ukuthi ngabe usuwakho. You should be by your emzini own wakho. maternal home. Sekufanele ngabe You usushadile. should be married by now. Yini indaba? Why is that? The spirit of limitation. Umoya womkhawula. Bayabuka le mimoya. They spirits watch Ithi you. kulomndeni lo Say in this family, akekho kwashada la. no one will get married. Akekho kwashada umshado omhlophe. No one has ever gotten a white Bathi wedding. uyahlanya lo mntwana. This child is crazy. Wayakhulekela umshado omhlophe. Why are they praying for a white wedding? Sebathi siyabopha. Then they say we're binding. Base bathi siyavala. They say we're blocking. Namhlanje we have people Today is abathola Nabantu ama-promise emishado. that receive promises of Kodwa marriage. makufanele kwenzeke. But when it's supposed to happen, Akwenzeki. it does not come to pass. Yini indaba? Why? Kunabantu
abavaliwe. They are people of blood. Kunemimoya ama-limitations. Spirits from Kaul. Abantu abaningi namhlanje la Many people today, basahamba ngezinyawo. they are walking with their feet. Befanele ukuthi ngabe bayadrive. They should be driving by now. Njalo ma-applyela imoto. Every time they apply for a car, Njalo na-applyela imoto bayayidecline. they get declined. Njalo na-applyela umuzi When they bayawudecline. apply for a house, they get It is declined. because le mimoya It's because these spirits ithi la kuleli khaya say in this home, akekho umuntu okwahlala edolobheni. no one lived in the suburbs. Wenzani lo mntwana afuna ukuyohlala What is edolobheni? this child doing wanting to live in the Bathi suburbs? siyavala. They say we are closing now. Bathi siyabopha. We are binding Lo now. mntwana nakasedolobheni This child in town angeke asenzele thina. won't do anything for us. Bese bathi siyavala. Then they say we are closing. Ngabe uzoshada nendoda When you're going to get married to a man ezothanda niphathane kahle. who will love you and take care of you, Bathi siyavala. they say we are closing. Angeke thina sasinaka. They won't take care of us anymore. Uzonaka umyeni wakhe. She'll only look after her Kodwa husband. But namhlanje today, uthi uNkulunkulu uzomemezela. God sent me to declare, Every limitation welcome Kaul. upon your life, Phezu kwempilo yakho. it shall be broken. Izoqashuka Not iphulwe. by power, Hayi ngamandla. not by might, Nangekhwepha. but by the Spirit of the living Kepha God. ngamandla Awuthi kaNkulunkulu. bathathu uthi kuyenzeka. Touch your neighbor, say it's happening. Kuyenzeka. It's happening. Kuyenzeka. It's happening. Kuyenzeka. It's happening. Kuyenzeka. It is happening. Kuyenzeka. It is happening. Kuyenzeka. It is happening. Kulo nyaka This year, senza kwenzeka. we are doing it and it shall come to pass. Hey! Kulo This nyaka year, senza we are doing it kwenzeka. and it shall happen. Yes, Lord. Shada makusaya. Enda makosa tadabaha. Ora basi kalamando sekele boya. Ngizibopho ziyakhuma. I can feel the bounds be loose. Ngizibopho ziyaqaqeka. I can feel the bondages be loosened. Ngizamandla kaNkulunkulu. I feel the power of God Ngasula izibopho. breaking these bonds. Ngizamandla I feel the kaNkulunkulu. power of God Avula iminyango. opening doors. I Ngizamandla. feel the power. Ngizamandla. I feel the power. Ngizamandla. I feel the power. Ngizamandla. I feel the power. Ngizuthobo. I feel the anointing. Uthatha abantu lubaphakamisa. Elevating people. Ubeka phezulu. Elevating them up high. I feel the anointing. Lulanda abantu emgodini. Fetching them from the pit. Luyabaphakamisa. Placing them up high. uDavide David walandwe was emahlathini. fetched in the forest. From the forest Kusuka to ehlathini. the palace. Kuya epalesi. From the forest Kusuka ehlathini. to the Kuya palace. epalesi. From being a shipkeeper Ukuba umelusi. to be a king. Ukuba inkosi. uNkulunkulu masenza izinto. When God does things, Ushintsha into He angento. takes what is not Ibe known utho. and becomes something that's David. useful. David Wayengenalutho. had nothing, Ehlala emahlathini. lived in the forest, Elusa izimvu. keeping the sheep. Washintsha uNkulunkulu. God changed. Washintsha uNkulunkulu. God transformed Ukuba umelusi. from a shepherd, Wapromota. and he was promoted Waba yinkosi. to a king. Waphatha uIsrael. He reigned over Israel. Joseph Joseph, from prison ukuba sejele, to president. kuba umongameli, From prison ukuba sejele, to governor. ukuba umongameli. uNkulunkulu God, masenza when izinto. He does things, Wenza He kwenzeke. does it and it happens. Wenza He kwenzeke. does it and it happens. Asiphakameni ngeenyawo. Stand up on your feet, brethren. Siyathandana. We are about to pray. Ngiyakhuleka. We are going to pray. Uhlobo lukaNkulunkulu The anointing of God lehlele phezu kwakho. may be bestowed upon Shaya you. izandla zakho. Clap your hands. Vula umlomo. Open your mouth Begin to pray now. and pray. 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 Begin to pray And now. pray. Begin to pray And now. pray. Shulabakosata. Shulababababayakelebe. Shunababababosanda. Shudababababosaye. Shikataramandosaye. Yidababababosaya. Shaya izandla vula umlomo. Clap your hands and open your mouth. Thandaza. Cela kuNkulunkulu. Lokho afuna kwenzele Tell khona. God what you want Him to do for you. Shaya izandla Clap your uthandaze. hands and pray. Shaya izandla uthandaze. Clap your hands and pray. Oramanderebosaye. Shikatapakosateke. Yilababababosanda.
Ila baba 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 yeketelemi. Shuka papa papa suta para. Ruka paruka paruka pa. Suta paruka pasake. Shana makosetekeha. Sanana makosekehe. Sanana mosanda. Shuka baba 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 sa. Suparando se. Liparando sataka. Lupasika para. Lupashanda baya. Baba Watangwele. We break every limitations upon our lives. In the name of Jesus. We declare and we decree. In the name of Jesus. No weapon formed against us shall be able to prosper. You spirit of limitation, we break you now. We destroy you now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We command every doors that are closed to be open right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shaizanda zako. Tandaza. Pray kalomoy. Pray kalomoy. Pray kalomoya. Wagungaphumeleli. Pray kalomoy. Pray kalomoya. Pray kalomoya. Lima rokosaye. Lima sitabaya. Lukuparando. Shana babosia. Ena bababosa. Yana bababosika papa. Ushata parakata. Urabasanda baya. Ela makunda makasai. Ela babasuta baya. Shakatali mababosa. Yes, yes, yes. Something is happening now. Come on, church. Come on, church. Something is happening now. Kwana kwenzakalayo. Ibopho ziyaqashuka. Amakatango ayaqashuka. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Bayada uNkulunkulu. Funa iminyanga efanekile. Breaking alekiso zemindeni. Yiqalekiso zendlu kababa. Yiqalekiso zendlu kamama. Yiqalekiso zabathakathi. Yiqalekiso zabalo. Mazephuke. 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 Every curse in the name of Jesus, I command it to be broken. In Jesus' name. Shaizan Abesiabo. Shaizan Abesiabo. Clap hands and give thanks. Shaizan Tubangu Kulungu. Clap your hands and give thanks unto God. Shaizan Tubangu Ting. Clap hands and give thanks unto God. Abantu bezephambi. Ifuna babeke izandla ngidada lugoba likaNkulunkulu. Shukabano sotaba. Namababa sikababa. Saneya ados kaba. Rekepo sekretaria. Zubababosia. Thank you, Jesus. Ushers ningisiza. Kala nindlulisa gogo ngiqale ngabo phambili. Ndlulisana abantu abadala. Ngifuna ubeka wonke umuntu isandla. Ngegama lenkosi uYesu. Oramakhosa telebosaye. Ebababosa kala bababosa. Rekababosaye. Shanana nabokhosa tali phamsizandla, phamsizandla. Abanye ngicela bavele ngapha, abanye bacela bavele ngapha, abanye ngicela Comes bavele up to ngapha. come to the sides. Ushadewe kababosa. Phakamisa izandla bese uyathandaza. Lift up your hands and then pray. Ungemi njena ilanini kodwa uqhubeke nje uthandaza. Intercede as you are standing in the Njengoba line. unyaka usaqala nje ngicela ukuthi uthandaze. As you are standing in the line, please Kunezinto intercede ofisa uNkulunkulu akwenzele zona. for what you want God to do for Ngicela you. ukuthi uthandaze mzalwane. I'd like you to pray. After me. uNkulunkulu khona kule ndawo. God is present in this place. Thandaza njengamanje. Pray right now. Thandaza njengamanje. Intercede right now. Ukhona uThixo la. God is present. Ukhona uNkulunkulu la. God is present. Ela kuNkulunkulu manje. Angikwazi udinga. I don't know what you need. Ela kuNkulunkulu. Ask unto God. Vula umlomo. Open your mouth Thandaza. and pray.
vula umlomo, Open your mouth. shaya izandla, Clap your hands. pray, Khuleka. pray, Uthandaze. pray, Ukhuleke. pray, Thandaza. pray, Khuleka. pray, Thandaza. pray, Khuleka. pray, Thandaza. pray, Khuleka. pray, Thandaza. pray, Khuleka. pray, Thandaza. pray. Khuleka. In the name of Jesus. Egameni likaJesu. In the name of Yes, Jesus. Lord. Siyaqaqeka ibopha. Ngegama likaJesu. Ayaqashuka amaketango. Ngegama likaJesu. Shayizana, shayizana. Clap your hands. Clap your hands. Ikhona bazalwane into enzakalayo. Something is happening in this Shayani place. izandla, Clap your lithandaze. hands. Oramakhusathele mosa. Yes, Jesus. Libabosekele bobebe. Shuna mama siya. Oh, we bless your name, Jesus. Oramando sapa. Yabababosa. Nkosi yami mangisakhuleka. Mangisakhuleka uthi uNkulunkulu bagcobe. Uthi uNkulunkulu bagcobe ba. God says, anoint my people. Uthi uphondo malungajikile ugcwele. Don't turn back with my horn filled with oil. Bagcobe kukhona abanye njengoba nikhulekile kanje. Anoint them, for as we're praying like this, Abanye beniphila ngaphansi kwesiqalekiso semindeni. some were living under family curses. Abanye waqalekiswa umuntu. You were cursed by a person Khuluma amagama amabi wathi wena soke sibone. who spoke bad words to you. Say, we shall see. Lawo mazwi alo muntu kuze kube namhlanje sakubambile. Those words they spoke, till today they've bound you. Kodwa namhlanje siyawabreaka But today siyawanqamula. we are breaking them. Ngegama lenkosi In the uYesu. name of Jesus. Thank you, sir. Baba, nanka amafutha ngiyawakhulekela egameni lenkosi uJesu. Baba, ngiyacela ukuthi uwahlambulule kubo bonke engiyobathinta. uNkulunkulu onamandla wonke, imikhawulo yabo uNkulunkulu mayande. Baba wethu oyingcwele, abanye imikhawulo ivalwe izinto zasekhaya. Abanye imikhawulo yabo ivalwe omakhelwane abanomona. Abanye baba imikhawulo yabo kunabantu ababalwisayo bangazi ukuthi babangisani. Kepha namhlanje ngiyathandaza uNkulunkulu ngimile kule ndawo njengenceke yakho. Baba wethu onamandla ngibreaka yonke imikhawulo yabathakathi. Ngiriliza ugcobo baba, ngiriliza amandla. Ngegama lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Hlambulula lamafutha uNkulunkulu wethu kube wonke ngiyomthinta ngesandla. Baba wethu oyingcwele egameni likaJesu. Ngiyakhuleka uNkulunkulu ukuthi makushintshe izimo zeimpilo zabo. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Mshayeleni izandla uNkulunkulu kakhulu. Clap hands for God. Oh, glory to Jesus. Baba egameni lenkosi uJesu. Baba egameni elingaphezu kwamagama. Father, in the name of Jesus, I pray over Mr. Kun right now. I come against every sicknesses and disease, every generational curses, every powers, every forces, in the name of Jesus. Father, right now I release your power, your spirit, your anointing upon him. I break in the name of Jesus every limitation upon his life, upon his family. In the precious mighty name of Jesus. Baba siyabonga izwi lakho lithi ongenzeki kubantu. Kwena uNkulunkulu engcwele kuyenzeka. In Jesus' mighty name I pray. Thank you, Father. Strengthen his knees right now in the name of Jesus. Strengthen his loins in the precious mighty name of Jesus. Heavenly Father, I thank you for your grace. Yes, Lord. I thank you for your mercy. In Jesus' mighty blessed name. God bless you, sir. Shalanu uNkulunkulu izandla kakhulu egameni lenkosi. Ugcobo lukaNkulunkulu mama ngiyarelease phezu kwempilo yakho kusuka ekhanda kophuma onyaweni ngegama lenkosi. Shalanu uNkulunkulu izandla ugcobo lukaNkulunkulu ngiyarelease kusuka ekhanda lakho kophuma ezinyaweni. Ngegama lenkosi uJesu amandla kaNkulunkulu gogo. Ngiyawadedela kusuka ekhanda lakho kophuma onyaweni lwakho. Ngegama lenkosi uJesu amandla wezulu. Ngiyawadedela kusuka ekhanda lakho kophuma ezinyaweni. Ugcobo lukaNkulunkulu ngiyalidedela kusuka ekhanda mama kophuma onyaweni ngegama lenkosi uJesu. khululutho Ugcobo lukaNkulunkulu mama kusuka ekhanda kophuma onyaweni. akho Dedela amandla ugcobo lukaNkulunkulu kusuka ekhanda kophuma onyaweni. Nkosi esimeni Ekhanda kophuma onyaweni.
esimeni lisebenze phezu komntwana kusuka ekhanda kophuma umoya wenu. osi Igama likaNkulunkulu lisebenze mama kusuka ekhanda kophuma umoya. Fire! In the name of Jesus. Igama likaNkulunkulu lisuka ekhanda lakho kuphuma ezinyaweni. Gcobo-ke Jesus mighty name. Igama likaNkulunkulu kusuka ekhanda kophuma ezinyaweni. khulula ugcobo Igama likaNkulunkulu kusuka ekhanda kophuma ezinyaweni. wakho Shikaparota payando sikapa. esimeni Shikapapapa setepepepepe. Shukaparama kosotopapapa sikapapa. osi Shikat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 a. Shikapapapa sikapapaya. Shikaparokopoto. khulula ugcobo Ukabusuka kandi kophuma nyawe. khulula ugcobo Ukabusuka kandi kophuma nyawe. wakho Ukabusuka kandi kophuma nyawe. Yekama esimeni likaChess. Yekama likaChess. esimeni Fire of the Holy Ghost. kosi Ukabusuka kandi kophuma nyawe ngekama likaYesu. aba khulula ugcobo In the name of Jesus. ugcobo In the name of Jesus. lokho nkosi esimeni esimeni nkosi uJesu aba khulula ugcobo ugcobo elokho nkosi esimeni esimeni kudingeka wena aba khulula ugcobo ugcobo lwakho ugcobo lwakho esimeni esimeni wenkosi uJesu wenkosi uJesu aba khulula ugcobo khulula khulula ugcobo lwakho nkosi esimeni esimeni wenkosi uJesu wenkosi uJesu aba khulula ugcobo ugcobo lwakho Jesu khulula amandla akho phakathi kwethu esimeni esimeni wenkosi uJesu wenkosi uJesu ey baba khulula ugcobo awukhulula khulula ugcobo lwakho nkosi esimeni esimeni wenkosi uJesu Yes, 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 yes. Likamandos. Lipakata. Liparosade. Likapaposai. Inamakusateke. Inamamamos. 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 Kosaka. Shante pereke bosa. Ikababa bosa. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga Dwala lethu. Siyabonga Mdala wezinsuku. Siyabonga Alpha. Siyabonga Omega.
Shikaparotabo. Ikandabasaya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Parmesan. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Jesus' mighty name. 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 Gekamadigaches. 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 Every limitation upon your life, I break it in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Pindanin shalom on Sunday school. Break every limitation upon your life. Ilamando sekela babasa. Shikandere bossa. Kipanzo ngine nifakela umntwana. Shisana godo. Sikhatheni usiphelile. Ambani anginasikhatheni nasikhathi sokudlala mteteleni khiphani yonke into enifake kuyena ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ake niphinde niqhwabele uThixo isandla esikhulu ngegama likaJesu shaleni isandla uNkulunkulu kakhulu. Almighty Jesus, yes, Lord, thank you, Jesus. Baba ngegama likaJesu ngithethela uGcobo amandla phezu kwale ndwangu uNkulunkulu thinte umnikazi wayo ngegama lenkosi yethu Jesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ake niphinde nishayele umoya ngcwele ezandla ezinkulu. Oshaka baroko saya. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Again, shalu uNkulunkulu bangcwele izandla kakhulu. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Ongcwele siyabonga egameni lenkosi uJesu. Sibonga amandla uNkulunkulu. Sibonga uGcobo lwakho moya ongcwele. In Jesus' mighty name. Asimphinde futhi uNkulunkulu semshaleni. Uyagula verse manje kama la phamisa izandla Nhlanhla phamisa izandla angikushaya mntana myeso ngikuthandaza ngiyena baba uNhlanhla lapha khona uNkulunkulu ngiyamlanda moya longcwele egameni lenkosi yethu Jesu seminingi iminyaka ephila ngaphansi kwalesi simo uthe baba ezweni lakho unyaka wokwaphula imikhawulo every limitation ebambe impilo yakhe right now, Father, in the name of Jesus, I command the spirit, I command these demons to go in the name of Jesus. Baba wethu onamandla ngithethela uGcobo kusuka ekhanda lakhe baba ukuphuma ezinyaweni Nhlanhla ngiyakubiza la ukho ngiyakubiza ngaphansi kwamanzi ngiyakubiza emikhawuleni ekude ngiyakubiza ngaphansi emathunjini omhlaba abakusebenzisayo nabasebenza ngawe namhlanje ngithi imisebenzi yakho oyenzayo ebumnyameni iyaphela uNkulunkulu uyakukhulula abadla ngawe abathola inhlanhla ngawe uNkulunkulu namhlanje uyakukhulula
ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ingcwele lithi izwi lakho okungenzeka idwala lethu kubantu kwena uNkulunkulu kuyenzeka. Khulule baba uNhlanhla namhlanje egameni lika Jesu Kristu inkosi ephila. Father, we thank you. Father, we give you honor. Father, we give you praise. Master, we give you glory in Jesus' name. Shayilana uNkulunkulu ihlombe elikhulu egameni lenkosi. Baba ngiyamkhulekela lo lapha esithombeni mthinte uNkulunkulu lapha khona. Baba wethu namandla wonke enqampula yonke imikhawulo. Baba wethu namandla evaliwe nevinjiwe. Baba egameni lika Jesu izwi lakho liyaphila linamandla zoba bumnyama bese buyadeda. Siyabonga uNkulunkulu in Jesus mighty name. Hallelujah. Msize inkosi yami. Shalana uNkulunkulu ihlombe elikhulu bazalwane. Siyabonga kakhulu bangcwele inkonzo yethu sifinyelele emaphethelweni. Next week ngalesikhathi kube kudala siphumile unyaka ka2026 sizosibamba bazalwane isikhathi egameni lenkosi namanje sesithe kuba late ningixolele nje kancane kodwa ke soon izinto zobuyela ohlelweni ngicela nimshaya isandla uthini. Siyabonga kakhulu bazalwane na next week siyabuya si-invite siyamema futhi abantu egameni lika Jesu sizonitshela nje iprogram masoku siqhubeka ukuthi inhlelo zalonyaka zimi kanjani. Kodwa believe you me siyofika endaweni yangakini. Sizofika especially abantu nje aba around la iduzana siyofika kubo egameni lenkosi sifake imoto zize zibathwala. Kulonyaka yathanda ithandi lendlu iyagcwala ngegama lenkosi uYesu. Igcwele nje kumanje kodwa fana abantu beme ngenyawo egameni lenkosi. Sibongele kakhulu kubo bonke abasivakashele. uNkulunkulu anibusise bazalwane abanye sebaphumile osamnye ecabanga ukuthi baphuthuma ama-transport egameni lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha. Cela basithathela umnikelo beze lapha ngaphambili egameni lenkosi. Ababukeli bethu abasingabe basasibukele inkosi yami emakhaya, it's a giving time, it's an offering time, it's a blessing time. Nawe lapha ekhaya unganikela imbewu yakho, ungayitshala imbewu yakho. Babushabalala siyabusiseka ngentshumayelo zakho. Ungabusiseki mahala, ugcobo kuze likusebenzele. Fanele ulo-honorishe, fanele ulihloniphe, fanele futhi uthephe unikele ngaphansi kwalo bese izinto ziyenzeka. uNkulunkulu onimusa anibusise nonke emakhaya egameni lenkosi uJesu. Nje unyaka usaqala ngikhulekela isibusiso sokuqala engisikhulekelayo unyaka uqala ngikhulekela umsebenzi. Kwabangasebenzi ngithi uNkulunkulu aniphe umsebenzi ngegama lika Jesu. uNkulunkulu avulelwe eminyango womsebenzi in Jesus mighty name. Amen. God bless you. Siyabonga kakhulu babukele emakhaya. uNkulunkulu anibusise nonke. I am your apostle MJ Shabalala. Salute. God bless you.